ayikho bazalwane le ndaba ngomfundisi. Ayina neminyaka yokuphenduka kwakho. Hosana divine. Le ndaba bazalwane ngoJesu nje phaqa. Ukuthi bonke abantu kuze indaba yabo izozwakala kahle ngisho emthandazweni. Ibele order yokuthi siya uNkulunkulu wethu ngegama likaJesu. Othole isivumelwano naye ukuze ube namalungelo akagcwele phambi kaSimakade. My Lord, lithi silenkosi bazalwane ngokuba bonke abamemukelayo okokuqala lokho bonke abanjani bazalwane kwenzakalani kulabo. Angithi sishiyeliwe bomakhaya mfundisi wami indaba kaJesu abantu bonke beswa kwase usala sekushiya umuntu sekuyingapha. Therefore kwase kubizwa ukuthi umuntu athathe decision ngokwakhe ngokuzimela ngoba masifika lapha bazalwane endabeni kaJesu yokholwa ixoxo ungayigcumele. Sekushiya Hosana akekho khona nomuye bafowethu ngoba futhi akukho nangokubhozo lapha nangokubhululu. Akuyi nokuthi ngoba nakho ngikuthanda kakhulu noma ngine favorite nawe kodwa uma sesikuJesu madoda ngithi ngoba